Usbo Thomas. Ogogo usibeka uma bekutshela ngaleli tshe kholwa musuthi badala. Ogogo usibeka bekutshela ngale musuthi kholwa. Nogogo kunene bebekho bekutshela kholwa musbo Thomas. Kholwa. Iy'ngxenye ey'ncane musu bezikutshela musu ukuthatha ngokuthi ngathi kuyashumayela wena lo mntwana. Hayi kuyajuba. Thatha kushoyo. Uyakuthatha nakushoyo noma ujabulisa ukuthi kuyashumayela lo boy. Angajuma lo boy nkosi yami. Awu abe, hayi uyashumayela. Uyashumayela. Hayi bandla shemuphiwe. Hayi asiphiwe bazalwane. Siyakholwa. Ubafaka ukuthi akaphiwe uyakholwa. Angiphiwe ngiyakholwa uphiwe wena uyakholwa. Uma sikhuluma uNkulunkulu hayi ngoba siphiwe siyakholwa. Abantu bayakhipha ukukholwa kuwe nawe uzuvume bakabhothe bekhuluma isiphiwo esingekho esiphuphile phezu kwempilo yakho. Bethe kuphiwe ndodana. Hawu uyabonga mama. Hayibo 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 hayibo. Ubongani? Amen. Awuphiwe wena uyakholwa. Mina nje bazalwane angiphiwe nje uyakholwa. Finish. Isongashumayela kahle wami uthi ngiphiwe uzohlezi ungimaka ukuthi njalo ngishumayela nje ngishumayela. Bengingashumayelanga kangcono noma ngangavutha. Sokubona ngibanda kanti ngikhuluma into eserious ephezulu empilweni yakho. Sikhathele ukulandela abantu abaphila. Ake silandele abantu abakhulwayo. Sikhathele ukuthi size enkosini sifuna ukuzophiwa. Asiye siyokholwa.